Yaba mfowethu sanibona. Niyaphila. Ya, uphungala njalo. Uyazi nina kuzomeneka ukuphapha. Kuzomeneka ukuphapha. Bonke abantu abakhonza kwaShembe abayeke ukuphapha. Yekani ukuphapha. Niyanyanyisa kwi-social media, niyanyanyisa. Niswela ulwazi, niyanyanyisa. Uma kuwukuthi uyakholwa, uyakhonza ngeqiniso, vala umlomo onukayo. Niyeke ukunyanyisa. Niyanyanyisa. Bafowethu angazi ngempela. Uyazi ukwenza kwenu ngathi nababhali nabafarisi. Lolu kholo lolu enigiya ngalo kangaka luyanyanyisa. Lolu kholo lwenu lokukhulumela uNkulunkulu benu luyanyanyisa. Izwani ngami, luyanyanyisa. Yilo lolo luzenza ukuthi uNkulunkulu wenu apendwe kuthiwe uShembe this, uShembe that. You understand? Because yinini enikhuluma too much. Ningcolisa inkolo yenu ngemilomo yenu engcolile. Angazi mina ukuthi iBhayibheli enilifundayo nilifunda nilibhekisephi. I don't know. Kumanje bafowethu vuka untshela mina niyanyanyisa. Niyanyanyisa nje, niyanyanyisa. Hayi. Niyanyanyisa. That is why uzobona ukuthi uyabona umuntu ongakaze azinikeze isikhathi enze research ngenkolo yakwaShembe noma ngabe yiphi sebuhleni kuphi kuphi, uzoyitshela ukuthi abantu laba badoma, uzoyitshela ukuthi inkonzo yabantu abahlanyayo, ayitshela ukuthi inkonzo yabantu abangamazi omunye umuntu, kanti cha akunjalo. Mina nje ngangitshela ukuthi nje wonke umuntu okhonza kaShembe uyahlanya, wonke umuntu okhonza kaShembe unenkinga ekhanda. Bafowethu lalelani ngintshele, makuthi uyakholwa, bheka iy'ndaba zakho njengomuntu osejele, bheka ithikithi lakho lokuya ezulwini, hlukane nathi abantu abazenzela into yabo. Ungamgxeki omunye umuntu, umgxekelana umuntu. Khona ividiyo engayenza le yayithi iKZN noShembe, ngisho sengichaza ukuthi ngangisho ukuthini, anilaleli, aningezwa namanje. Ingakho uNkulunkulu wazi wakhala inyembezi wathi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Yinina iphuphuku. Nishajabule le nto yokuthi uNkulunkulu uyakhulunyelwa. Uma kuwukuthi uShembe uNkulunkulu wangempela, waye kumele imkhulumele. Yabo lapha ku-TikTok, kulokhuzana ku-TikTok wami, ama-comments abhekale kuthiwa ngeke uphumelele ngoba wasukela unyazi. Washa kwacinga. Ngize ngakhipha ingoma ngani ethi unyazi, hamba uyi-download uzoyithola. Ayinanyanyisa man, ayinanyanyisa, ayi nanyanyisa. Okay, siphume lapho ekutheni ninyanyanyisa nanokuthi nikhulumele uShembe. Okay, uyabona nje akekho umuntu ongazi ukuthi kwa-TikTok indawo yokudlala leya. Ngisukelana mina ngiyoyipostela ividiyo yami yamahlaya, ezwe umuntu nenhlamba engaka mbiza athi msunu kanyoko. Uthi uyambheka lo muntu uyinhlala isuthi, inwele zingaka zize zibhambathiwe iy'nwele, kodwa uthi msunu kanyoko. Kwi-profile picture uze ufake yona sona lesembatho lesi zakwaShembe. Yabo mina uma uzongithuka mina kwi-social media uthi ungithuke ngomama, ungithuke ngesitho esithile somuntu osifazane, ngivele ngibone sikanyoko. Yebo loo nto leyo, ngivele ngibone sikanyoko mina ngoba kusho ukuthi awuhloniphi, awugeza nonyoko. Ya, vele ngibone sikanyoko nje mina. Uma ngithuka nje ngesitho thizeni somuntu wesimame, ngivele ngibona unyoko enqunu. Ya, ugeza naye demet dot. Kumele ukuthi bafowethu yabo nje inkolo efana neyakwaShembe iyinkinga kakhulu ngoba uhamba nje uyabonakala ukuthi wena ubani, wena ubhabhathizo nalo
olwakephi. Yabona nto leyo kumele iqoqe ulimi lwakho. Mina ngiyasolwa kwaShembe angathi kumele manje babhabhadizwe ulimi manje. Umuntu impela nje abhabhadizwe nale nto le phuma khona ivoice, ngoba niyaphapha. Mina ngimfuna umuntu ophaphayo. Makuwukuthi umshumayeli, umvangeli, hlala unjalo ungeze ku-TikTok uzosinyela doti, ungasidini Nkosi yami, siyeke. Eyi, siyeke ngokuthula, siyeke ngoba manje uyisicefe. Ngeke sisonte isonto elilodwa, ngeke sikwenze lokho sabantu, ngeke sisonte kini, ngeke. Makuwukuthi umuntu umzayona, myeke nenkolo yakhe. Makuwukuthi umuntu umthakathi, myeke nenkolo yakhe. Makuwukuthi umuntu umRoma, myeke nobuRoma bakhe. Makuwukuthi umuntu usindisiwe, myeke phela. Umwisile, myeke. Nkosi yami, yazi abantu abakhonza kaShembe ngathi yibona bodwa abake baya ezulwini baphinde babuya. uJesu wafela bona. Eyineyisa mani. Eyi, bafowethu, njengamanje ibandla lakaShembe lithukiwe ngenxa yenu. Zamani ukushintsha indlela eniphila ngayo nendlela enikhuluma ngayo. uNkulunkulu uzonibusisa. Yeke ukulwela uNkulunkulu ngezandla. Ababhali ababenza lento leyo, you understand, belwela oFaro, Herodi bani bani. Siphile emzeni phela manje. Inkonzo yodli hayi ayisasebenzi manje, ayisasebenzi. Futhi nje makuwukuthi ukhona umuntu ozolwa nomuntu kwilokhuzana kwi-social media, usuke uyisilima ngempela ngoba uNkulunkulu ayazi le nto leyo. You understand? Akayazi kwayena umholi wakho, akayazi, akuhlangene. Ilwa neBhayibhili ndoda. Wenza iy'manga sikubone ukuthi uyakholwa. Yeke ukusicika. Niyacikana mani, niyacikana. Khiphana ama-profile picture uma ufuna ukukhuluma umbhedo, ngoba manje wonke umuntu okhomenta umsangano, bafowethu ngithukile, yazi ngithuka ukuthuka. Ngizwe umuntu ungibiza ngoma, bezwa wangibiza ngenhlamba ethile. Hawu, uma ngithi ngiyobheka umuntu, Nkosi yami, ngikalakada enhlalisuthi. Madoda, uTikTok bafowethu ubukwa umuntu wonke emhlabeni. Uthini ngoNkulunkulu wakho? Uthini ngenkolo yakho? Uthini ngomuntu ogulayo othembele kwaShembe? Uthini ngabantu abalandela uShembe? Ngoba wena uthuka abantu ufake izembatho zakwaShembe. Uthini? Yingakho kubalulekile ukuthi makuwukuthi uwumuntu uyakholwa, ukholo lwakho lugcine egazini. Ungahambi uluthwele ekhanda ukuze silubone, ngoba uzohlambalaza uNkulunkulu wakho ngaleyo nto. You understand? Yeah. Kuthiwa umuntu othuka umoya ongcwele akanakuthethelelwa. Hhayi ukuthi uzoma laphana uthi phuseka umoya ongcwele, no, ngezenzo. Yabo nje uma uzoqhamuka uzothuka mina, ufake isembatho sakwaShembe, vele usuyiqalekisile, usumthukile umoya ongcwele, usumthukile uNkulunkulu wakho. Ungcono othuka umuntu ophilayo ogqokisa ubuNkulunkulu kunomuntu othuka umoya ongcwele. Yayizwa nto ngikhulumela nina-ke, nina enithi niyakholwa nina. Yekani usichomela la, into esengazove zinilanda ukuthi nishaye ngamatshe. Tshela. Yekani uphuphuke nibezayo. Uthathaphi lobulima obusha eniza nabo?